Nkosi. Phezu komkhono. Hawu wena wekunene. Kwaze kwaba kuhle ehlane. Wathi wena wekunene ngase sahambi. Ngase silingisa nange madoda namathathu lebekaseBhayibhelini. Libekathi ungathi ngase sakhe emadokodo siyahlala khona la. Hawu wena wekunene inzaba yebunanzi. Bebantwa bakho wena wekunene njengoba batheleka ngalesihlanu uyatibonela wena wekunene nasi sive sakho sigcwele awunale ground sesilikhanza ungathi sencane kakhulu kani bowuthi wena wekunene usentela lokuhle ukuthi sitokugida senabe Hawu kepha senebe wena wekunene. Nekulala singalala nje lapha. Sithi busha lala. Netinyawo wena wekunene ngiyethemba ukuthi athi kahlatshwa ushona ngematshe. Ah wena wekunene. Ngithi angicale nganaku lowendele sive sakho wena wekunene kusibongela lilanga lakusasa wena wekunene hawu nami besisolo singwepha sithi hawu kanti thine sibabani ngoba emalanga aba mafisha labanye siyababona emalanga abamadze wena wekunene siyatibongela kakhulu si bantfwa bakho silithango lakangwane sithi hawu nakusasa wena wekunene Ah kunyenti lotawusikhumbula ngako wena kunene nemsebenzi minyenti longasinika yona sigijime Ah sibomashesha inike ke kugijimeni vele siyagijima wena uyikunene. Lamhla nje uma ungathi nangu umsebenzi singathi mfe ngematubane. Ah wena wekunene sive sakho satheleka nami ngalala nga-2 ngathi ngeke ngisishiye sive senkosi solo sitheleka noma bese ngingekhathi bona bebathi angibaboni kanti ngiyababona satheleka ngetinkhani wena wekunene kuyathokodisa sisive semaswati nembana sibambane sibambane sibe munye siwagcine futhi nalamasiko ethu Sigcine futhi naletihlahla tethu letingitona sitilethe lapha lamhla ngoba masitati gcina bekunene awu sitikhulise sandzise nemisebenzi ngoba kutona letihlahla kunyenti lesingakukhicita kunyenti kakhulu kepha ngiyati ukuthi bophezu komkhono sebakubonile ngoba ngitsite ngithuka ngalelinye ilanga ngihleti ebudzidzini hawu ngabona titulutulu tichamuka kwathiwana tititulutulu temagwava titshwala bemagwava hawu ngathi manginika le ngibanikako wena wekunene banala bamnanzi ngalelo langa kwabonakala ukuthi hawu intfo lephethwe bomake ivele nje ibe ngiyo ibe mnanzi ah maswati siyacela ukuthi vele sisukume sibe bophezu komkhono sibonakeleke kuthi vele sibophezu komkhono njengoba nasebuhleni sishido bekunene ukuthi sihlahla sibonile lonyaka ukuthi awu uNkulunkulu uyasipha ngalenye ilanga phela asiphe lokho lokuncane nako sifanele sikubonge. Lapha nje besingathembi, mina bengingathembi ukuthi kuba kutaba khona lokutaba khona. Hawu kepha ngeva ukuthi hawu ikhona imigqoma yagcwala imigqoma yagcwala umgqoma. Hawu njengoba sisho ukuthi sinesibomashesha yini-ke. Sivele siyathola ngalinye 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 ukuthi kutaze kwenele. Usibitile okandaba. Wena wekunene abantu abakho baphelele bonke basuka emagumbini eSwatini lonke. Bashido ukuthi eSwatini nakulela eSwatini lelingale wena wekunene. Bathelekile nabo ngetinkani. Kuthi asihambe sohlangana sisive semaSwati. Master uhlangana sende njena bekunene kude lokutawusidla. Kepha master banhlalo hlalo. Ha titasingenela timfinga tisidle. Masibambene sinyanza yinye. Asibone ukuthi singangena ngakuphi lesinye isilwane emkhathini wethu. Ah kutibongela nje wena wekunene. Sekubeka nje kubantu abakho ngoba uma umgogo uhle ukhwabathisa naleti thite tindzaba. Kuthi bantu abami nibohlala simunye. Lapha nje sihlangene sideka letimnandzi siyahleka sithi khohliwe leti lemakhaya leti sihluphako. Sitati khumbula sesibuyela lema awu sengifike ebale nako ke. Awu maye bengiphumlile enkosini yami. Ah wena wekunene siyabonga ungathi neminyakeni leminye letako angajinge uNkulunkulu asigcine sibe ngaka noma sibe ngetulu kwaleli esingikokona lamuhla ngoba wena wekunene siyabonakala sive sakho ukuthi awu siyakhula siyakhula wena wekunene Asikhule ngempela wena wekunene. Sine siyajabula masibambele lamasiko wena wekunene ngoba funa nalaba tawuvela bawakhanze lamasiko bangathi awu lele bebakhona basonela. Siyeva kuthiwa kwakunamasiko lathide. Ngike ngateka lenye indzaba sikhuluma sinalabanye ukuthi Sasihlala nalabanye bogogo basitekela tinganekwane letitsite kepha lamhla ngeke ngititeke la. Ngatiteka nje ngalelinye ilanga. Ngoba tena leto tinganekwane lebasitekela tona ngito lebetiphilisa live. Ungathi hawu basasitekela tintfo takadzeni. Leti takadzeni ngitona tona ngoba uma ujakele leti tawugijima utakhandza ncene tinyawo setibheke etulu inhloko seyibheke phansi. Kanti leti takadzeni ngitona leti tawuthi basitekela tona sitibambe ngito leti tawugcina lelive. Ithi inkosi sobhuza ngalenye ilanga isitekela indzaba bekunene ithi kwakunenkosi manje le nkosi bahle bathi abangani bayo uyakuva lokho emachegu kuhle kokubita ngekuthi umfana hayi itinto funa sithi gangathi ithi inkosi bathi sebawabulele lamakhehla ngaleni kwafika inkinga yabafikela le nkinga basathi manje usibatha kwenda njani angisibasha bodwa angishiye khona lapho ngiyabonga bekunini ngiyeva ukuthi niyayifuna le ndzaba bekunene anginitekeli ithi inkosi yathi seyifikile le nkinga kwasa emini kwasa ebusuku kuthiwa inkosi ithi inkosi yaseyigigelwe inyoka sebangathi nekuthi sitawuyishaya inyoka noma sesitawubhica nale nkosi. Bababulele bobabe babo emakhehla fili. Thwala kwakunalelinye ke lijaha lona lamthatha lo walo layamfihla le emphanzeni. Izingozi waselo lona uyafika lena uthi hey imbaba yathi sesinenkinga ya le nkinga ayideke inkosi igigelwe inyoka. Uthi lo muntu omdala oh into lencane le. Wacabanga ukuthi ngidafike ngibeke ngithini ngoba phela kuthiwa mina babe angimbulalanga. Lalelani bekunene ababutanga nekuthi wena lo babe bombekephi. Kwathi makabeka le ndzaba nje kwathiwa mlandze. Makafika wathi umuntu omzala wayambani ungubamba sicoco noma nibambe lokwemdlonjani kulethela. Afika bawubamba babuya nawo wasibisana insamba wabopha wasibeka sicoco embi kwenkosi yaqala inyoka yehla kancane yehla kancane yehla kancane wadonsa umkhulu wadonsa umkhulu wadonsa umkhulu waye wawuphuma emnyango yagangadwa inyoka. Ah bekunene sibobagcina bogogo bethu nabomkhulu sitilalele tinganekwane. Angibonge bekunene bengidumisa nje umsebenzi lomkhulu lesingawo la njengoba ngishito ukuthi awu wathi lo munye ngalenye ilanga wathi kumnandzi ukuthi sawubona kojanyalo sekubuhlungu uma sesithi sala kahle. Nathi bekunene leli bala leli tawusala likhuluma kusasa ukuthi hawu sebashone phi leli bebagcwele la. Ah phezu komkhono. Nkosi wena wekunene. Yeah, yes, okay.